Ngoba umisiwe ngibuye ngaliphi? Nithini uthini baba? Ngoba umisiwe ngibuye ngaliphi? Kanti bengoma kuze kubhubha umhlaba ngoba Lingakahlalelwa phansi. aningibuyisi ngizibuyela mina-ke manje ngizibuyela jusengohlala ngimile ngoba naku nina hawu ngeke bafethu lithi icala elingathethwa icala elinjani ngani kuthulekile nje Nifuna kuvele mina kuthi Mshumayeli baba umshumayeli kuthiwa ngimisiwe egoli icala elinjani ngalelo lingathethwa ngoma kuze kube nini ngoba kuze ngibonile ukuthi mangilekwane ngilinde ukuthi nithethe icala ke ngibuye phela hawo ngeni iphawula akesakala usakhuluma ke ngibuyile manje uyangixosha la hayi sifuna ukubona abakumisa kahle kahle oh hayi kesakala kahle ngohlala ekhaya kuze kube nini ngeke hayi sesiqedile khuma sesiqedile hayi cima